Drive Memela. Monday to Friday. Right. Kupina kuphi la kufinyela khona umsakazo wethu omkhulu kakhulu eMajuba eNewcastle FM. Somebody Newcastle FM, someone 103 kanti sigijima kakhulu nalapha na ku 103.7. Sibonga kakhulu kusibone indaba zokugamanqa kwehora lesithathu kanti isikhathi manje sigama ku ukuthi imizuzu esingamashumi amabili libumbene ihora sigaki ihora lesithathu kanti insuku zingamashumi amabili nesithupha lapha na kuzibandlela kuyaze ngada ukuthi ingoma zimbili ezingene ngazo sigene ngayo bani DJ Kotini yamane big nazo kansalana ubani umthandeni igcokama egijima nentokazi engene kozwakala bethi nje iPHIRI wena wakho nje ukubeka indlebe emsakazweni wakho ngakhohla uhlelo olantambama iNewcastle Drive with MC Memela wona nje akuvele kuthuma izandla kuthuma izandla lapha na ukuzibonga amagamanqa ehora lesithathu indaba ezingamanqaphu wena bekho nje ubeka indlebe ukukhohlwa ukuthi cricket ikhona adlala ama-Proteas so besigijima sekusipha kanti masibuya lapho segijima seku-double play okwakho nje ukubeka indlebe kanti ikhona i-traffic lapha nje mawuthi nje 10 to 4 o'clock zobe sebuya-ke usibone indaba zokubumbana kwehora lesine okwakho nje ukubeka indlebe emsakazweni wakho omkhulu kakhulu i-Newcastle FM so besigijima-ke ngo-4:10 sesithi nje eshaya ucingo uthi nje 073 155-2473 073-155-2473 noma ugijime uye lapha ekhasini lesiteshi likhona iNewcastle FM ikhasi Instagram Facebook noma nje ugijime uthi MC Memela lapha ukuthi umtshele ukuthi nenzani likhiphani nihleli nabo bani bese nje wena wakho ubeka indlebe ngoba sinayo uDJ Kotini sikhuluma naye lapho ukukhumbula uDJ Kotini bakhiphe ingoma ne-Big Nazi sizwe ukuthi kwenzakalani ngoba phela siyazi ukuthi uShimora akasekho emadoda Newcastle FM 103.7 First of all, ngizobe sebuya ngesipho neindaba zokugamanqa kwehora sigaki kwehora lesine kanti ungakhohlwa wakho sibika usipha sebese sibheka usipha necricket ukuthi kwenzakalani laphana eStadion wakho nje ubeka indlebe sithi last year sithi more music ngoba phela uDecember kanti ungakhohlwa ke ngoba ikhona uBrigadier sibheka ukuthi kwenzakalani babeka kanjani amaphoyisa ngoba kuDecember nje sibele sibeke indlebe ngoba kuningi esizokuthola mhlawumbe singaphuli nemithetho yezomgwaqo sibheka laphana ngo-10 to 5 10 to 5 ukuthi kwenzakalani iziphi ezitrendayo ezweni iziphi ezigijimayo khona la eNewcastle kuDecember nje alright wena kwakho nje ukubeka indlebe ungakhohlwa indaba kuzobe kuze ezokugcina lapha na 1 ngo-4 o'clock kuzobe sizingekho indaba okwakho nje ukubeka indlebe khona i-triple play bese sigijima sibheke kwi-competition lapha na ngo-5 ukuthi ubani abawinayo wena okwakho ubeka indlebe lapha na uzogijima uye lapha ekhasini lesiteshi ubheke ukuthi kwenzakalani kuwinwa ini. It's spectacular from the Kings of the Weekend, Spectacular and DJ Naves. And right now I'm hanging out with my boy MC Memela right here. Newcastle FM 103.7 Asibuye lapho ngo-25 to bani ngo-25 to 6 sebe sesivalelisa lapho seshayivalelisa ushaya icingo lapho uthi 073 156 24 25 073 156 24 25 uyangitshela lapho uyavalelisa uyangitshela ukuthi uphethe ini esandleni wenzani ini esandleni senakobani kuthuma ithombe esamana bani esamana iNewcastle esamana 103 sigijima kakhulu nalapha naku-1 bani no-1.7 okwakho nje ubeka indlebe ngoba kumnandi sezokwenzeka noma yini ake sigijime seyitolo Newcastle FM 103.7 FM Your home, your station 103.7 City Center Festive Season the festive season emsakazweni wakho hamba iNewcastle FM the best music your home, your station 103.7 103.7